Uye uhlangabezane nobunzima uma ufuna ukwakha umusho osobala ngesiZulu? Nayi indlela elula yokufunda ukwakha umusha olula. Uma uwedwa ekhaya, egunjini lokufundela, noma egunjini okubhalelwa kulo izivivinyo. Sizosebenzisa izindlela zikaNtombimotha zokwakha umusho osobala. Ngaphambi kokuthi sibonise ukwakheka komusho, masisho izibunjwa ezizosetshenziswa okuyilezi ezilandelayo. Ukusaqanda, isikwele, indingiliza, unqande, unqantathu, ne-octagon. Ngenhloso yokwenza lo msebenzi ube lula, kanye nokuthi kube lula ukukhumbula, sizosebenzisa izibunjwa kanye nemibala ehlobene nazo kuwo wonke umsebenzi wokwakhiwa kwemisho. Isibunjwa esisaqanda simele umenzi. Esiyisikwele simele isichasiso. Esiyindingiliza simele isivumelwano senhloko noma sikamenzi. Esingunqande simele izinhlobo zesilandiso. Esingunqantathu simele isikhanyiso noma umenziwa. Kanti isibunjwa esiyi-octagon sona simele isihlanganiso. Kubalulekile ukukhumbula ukuthi emva kwesihlanganiso umusho uqala phansi ulandela isakhiwo esingenhla. Nasi isibonelo esizocacisa uhlaka esilwenzile ngaphandle kokusebenzisa isihlanganiso. Umama wami usebenza eThekwini. Usobizo noma umenzi ngumama. Isichasiso esingumnini nguwami. Isivumelwano senhloko ngu-u. Isilandiso ngusebenza. Isikhanyiso ngu-eThekwini. Umama wami usebenza eThekwini. Njengazo zonke izilimi, nesiZulu sinezingcezu zenkulumo okuyilezi ezilandelayo. Umenzi noma usobizo usinika ibizo, amabizo omuntu, amabizonto kanye nezabizwana. Izabizwana ziqukethe isabizwana soqobo, isabizwana sokubala kanye nesabizwana sokukhomba. Izingcezu zenkulumo ezisinika isichasiso ongumnini, iziphawulo, izibaluli kanye nenani. Bese siba nesivumelwano senhloko noma sikamenzi esisuselwa kumenzi noma kusobizo. Izingcezu zenkulumo ezenza isilandiso, izenzo simo kanye nezibanjalo. Izingcezu zenkulumo ezenza isikhanyiso, isilandiso kanye nesenzukuthi. Khumbula ukuthi siba nomenziwa oyingcezu yenkulumo etholakala emva kwesilandiso. Izingcezu zenkulumo ezenza isihlanganiso yilezo zihlanganiso ezilula, izihlanganiso ezisinika indlela encikile kanye nezihlanganiso ezisinika indlela yesimo. Nayi indlela yokwakha umusho osobala ngesiZulu, sisebenzisa izibunjwa zokwakha umusho ngendlela kaNtombimotha. Masibuyele lapho siqale khona ukwakha umusho osobala. Kodwa manje sisebenzise isihlanganiso esizosinika umusho wesibili. Umama wami usebenza eThekwini, kodwa umama kaSipho usebenza eGoli. Usobizo noma umenzi ngu-umama emshweni yomibili. Isichasiso songumnini nguwami kanye noKasipho. Isivumelwano sikamenzi noma senhloko ngu-u kuyo yomibili imisho. Isilandiso ngusebenza emshweni yomibili. Isikhanyiso ngu-eThekwini kanye no-eGoli. Isihlanganiso ngukodwa. Umama wami usebenza eThekwini, kodwa umama kaSipho usebenza eGoli. Yilokho-ke okwesifundo sanamuhla. Ukufunda ukwakha umusho osobala usebenzisa indlela kaNtombimotha yezibunjwa ezahlukene. Ngethemba lokhu kube ngusizo. Ukuthola izifundo ngezinye izingcezu zenkulumo ekwakheni umusho,
Lindela amanye amavidiyo ezayo. Siphuma kanjalo-ke thina qembu lentokosi. Sizobonana maduze nje.